likaJesu Kristu. Amen. My God, ngiyaqala ngibingelele ushebe uNkulunkulu egameni likaJesu. Ngibingelela abafundisi balayikhaya, ngibingelele leadership yalayikhaya. Ngibonga ithuba lesiyanikezela lona. Ngibingelela imbokodo besifazane egameni likaJesu. Ngibingelela i-worship team yonke abahlabeleli egameni likaJesu Kristu. Ngibingelela ama-ashazi. Ngibingelela lonke abathandekayo egameni likaJesu Kristu. Amen. Njengoba seshilo uNkulunkulu angihambi ngedwa. Ngihamba kwazalana noShalomdayi. Amen. Yazi njengoba seshilo uNkulunkulu ukuthi abaningi befisa ukuthi habe kuye. Hayi uNkulunkulu ugcobe mina namhlanje. Hlala nje ulalele izwi kaNkulunkulu elizoza kule ndawo ngamandla. Izwi kaNkulunkulu liphefumulelwe nguNkulunkulu. Noma ngabe likhulunywa umuntu omncane noma ongakanani, usuke kuphuma uNkulunkulu. Yingakho izwi kaNkulunkulu noma ngaphuma nobani linamandla okudala into engekho lishintshe nengekho bekona. Ngoba asilizwi likaPresident waseSouth Africa, asilizwi lomzali, kodwa yizwi lalowo owamisa umhlaba wosekela ngalo izwi lakhe. Bese thina kumaHebrews chapter 1 uphasile umhlaba ngamandla ezwi lakhe. So izwi kaNkulunkulu lilodwa linamandla. Uthi uDavide izwi kaNkulunkulu linyakazisa ihlathi. Uthi izwi kaNkulunkulu njengothunga amanzi amaningi. Nasebusuku izwi kaNkulunkulu lizoduma njengothunga amanzi amaningi. All amahlathi ama-foundations, they are going to be shaken. Even as we prophesy and speak the word of God in this place. Hallelujah. Amen. Siyabonga bazalwane kakhulu naNkulunkulu ngaleli thuba Nkulunkulu nabahleli bonke benkonzo ukuthi uNkulunkulu ekhuluma ngalena likhulu kangaka yokuthi abantwana bethu asifundisa abantwana nje kodwa sifundisa insishoni ezandleni zeqhawe. Uthi umhlaba ungaka nabantu abangaka kodwa uNkulunkulu abeke elizweni yakho ukuthi nami angibe omunye wabo. Amen. Ngiyabonga kakhulu ithuba ngithathe kancane impilo abazalwane kade bedlala la ngicela babe bangani bami. Amen bazalwane. Ngiyabonga nje uNkulunkulu bazalwane uNkulunkulu esayelekile itopic useyiqaqile wayisho. So uma ngabe ngithandaza ukuza kule ndawo uNkulunkulu eseyishiya itopic kodwa wayesesho ukuthi hayi ubeke uNkulunkulu abekile enhlizweni. Ngiyabuza lokhu ngibuzile ukuthi uNkulunkulu mina ufuna ukuzenzani la ngale topic oyibekile. Siyabonga kakhulu abazalwane uNkulunkulu abantwana asiphe bona. Abantwana bayisibusiso esivela kuNkulunkulu. Siyabonga uNkulunkulu nane-blessedness of motherhood ukuthi nathi sibe omama. Asithathi lokho kancane. It is all by the grace of God. So bazalwane abantwana ngoba beyisibusiso nje esivela kuNkulunkulu. Izwi likaNkulunkulu isibusiso sikaJehova siyahlekisa akalezeli isibusiso. So noma ngabe bakuphi noma ngabe benzani kodwa asikhulumeni nathi bazali njengoba kade esho uNkulunkulu ukuthi siphethe isibusiso. Yibo laba abayisholo bayisibusiso. Amen bazalwane. Amen bathandekayo. So siyabonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane ngabo ukuthi bayisibusiso. uNkulunkulu wabanisa before the foundation of the earth ukuthi babe khona wababizela incebo lakhe ephakemeyo. Akukho lutho bazalwane olungaguqula lokho uNkulunkulu amisa ngabo before the foundation of the world. Amen. So bazalwane ngisashilo ukuthi sabuza uNkulunkulu ukuthi yena yini afuna ngizoyisho la. Uthe uNkulunkulu ebelizweni yami wanginikeza incwadi kaZakhariya ngenxa yokuthi ikhanda izosummarize. uNkulunkulu uthe ungithumelele nawo ukuba sohlala simpondo eyimeleneyo nalokhu uNkulunkulu ashilo abantwana bethu.
uzaza ngawo kodwa nakho enjule khona egameni likaJesu Kristu. Chapter 1 uZakhariya chapter 1 verse 18 uthi ase ngiphakamisa amehlo ami ngabona bheka nazo izimpondo ezine mathi kuye ingelosi eyikhuluma nami ziyini lezi yathi kimi lezi ziyizimpondo ezihlakazile uJuda lo-Israyeli leJerusalema. uJehova esembonisa abakhandi bensimbi athi laba bafike kuzokwenzani la wakhuluma wathi leziya ziyizimpondo ezihlakaza uJuda kangangokuba kungabibikho muntu ophakamisa ikhanda lakhe kepha laba bafikile ukubashaya ngokuvalo bawalibise phansi iy'mpondo zabazizwe eziphakamisa uphondo ngezwe lakaJuda ukube lihlakaze. Kodwa-ke bazalwane ngithanda uverse 20 ukuthi kepha laba bafikile ukubashaya ngokuvalo bawise phansi iy'mpondo zalezizwe. Yilokho engizele namhlanje. Amen. Yilokho inkosi engizobele khona namhlanje ukuthi we are here to scatter the horns ezimelele noJuda. Lithi lelizwi ukuthi ungasabikho namuntu ophakamisa ikhanda. Uma ngabe ukhulele emakhaya noma kunendawo yasemakhaya wawubone kudala kube iy'mpondo phezu kwenu mhlawumbe neseliyezayo engakwazi lokho mamazi ukuthi kusho uthini lokho alithini inkula bona ukuthi lezi y'mpondo zayisimbolazi phawu kwakuyi-altar elalikhuluma phezu kwekhaya ukuthi ukhona amandla akhona la ekhaya. So ithi izwi laNkulunkulu obani laba abaphumile na bathi-ke liyibo laba abaphumile ukuthi bazoyihlakaza yonke into ey'nikeza amandla phezu kwabantwana bethu, phezu kwemindeni yethu, phezu kwamabhizinisi ethu. Siphumile namhlanje egameni likaJesu lebhathiswa amandla okuzoyihlakaza yonke into uNkulunkulu angayizama, yonke into uNkulunkulu angayitsalanga sizoyisephula. NgokuJeremiya chapter 1 uthi nginikeza amandla okutshala nosiphula. Jesus akhona amandla namhlanje esizosiphula ngawo. Uthi-ke uDavide uma ku-92 bekhuluma ngephondo uzubona ukuthi uphondo simboliza amandla. Uthi wena Nkulunkulu uphakamisile uphondo lwami. Uchaza ukuthi mesho njalo. Uchaza ukuthi wena Nkulunkulu unikeze amandla. Wawusungigcoba ngamafutha amasha. So lezi y'mpondo ngizama ukuchaze izinto esezinikezwe amandla. Njengoba kade esho uNkulunkulu ukuthi i-social media isinikeze amandla phezu kwabantwana bethu. But we are here tonight, we are saying no. Not our children, not this time, not in our generation. We are rising in power to scatter every heart in the name of Jesus. Hallelujah. Uthi uProfethi u-Isaya ekhuluma athi mina nabantwana bami akusaze nokuthasisa. Yilento esiyikhulumayo ukuthi hayi abasikho lokhu izwe lithi kayikho ne-social media bakhulume khona. They are for signs and they are for wonders in the name of Jesus. Sizokhuluma njengoba kade esho uNkulunkulu ukuthi ukuba yenelise umntwana ekhuluma. Hhayi bazala singayeki ukukhuluma. Sinikeziwe amandla. Chapter 1 verse 8 uthi nginikeziwe thina amandla. Bonke ababulelayo babanikeza amandla ukube babe ngabantwana. Hhayi amandla nje kodwa amandla okushintsha nokuguqula izinto by the power of the Holy Spirit. Asifuni ukuba abantwana bethu balelishwe amagama uNkulunkulu akabizanga ngawo. Siyahamba sizoyihlakaza lezo y'mpondo, sizobuyisa lezo y'ntonga zeJerikho eziphambi kwakho, sizobuyisa iy'ntonga esey'nikeze zababiza ngokuthi bayizindaba, ngokuthi bayisehluleki egameni likaJesu. Hallelujah. Hallelujah. Sizobhekela ukuphefumula kaNkulunkulu. Hallelujah. Khona izwi
You take your time, we pray over them, we speak the word of God, sometimes we speak out of pain, sometimes we speak out of anger, sometimes sikhuluma ngenxa yokuthobeka. Kodwa siwakhulume namazwi phezu kwabantwana bethu. Khona ngifundile ngamazwi, the power of words. Amazwi, they know no joke. Amazwi awakwazi ukuthi ukudlala. Amazwi awakwazi ukuthi wena ukahlulile. Amazwi awakwazi ukuthi wena uphoxekile. Amazwi ayakhuluma gijima hambe azayoyenza lento wena ukhulumile. Uma ukhuluma negative uzophuma negative. Uma ukhuluma positive
Verse Chronicles chapter 4, verse 9 to 10. Kama tukufunda zototo, mesikhuluma ngalendaba, sikhuluma ngendaba kaJabesi. Siyayazi bazalwane bakaJabesi. uJabesi akufunda leyo ndaba leyo chapter leyo, uqala ufunde ukhululeke genealogy ngozalana kushiwo uthana wazalo bani, lona wazalo bani. Bese kuthi khamba ngaze emabhesini amangaki, bese mawaqala uthola sekhuluma uJabesi. Uthi uJabesi wayethuseka, uJabesi wayebonakala umama wakhe wakupha leyo gama ngoba wayethathe ebuhlungwini. Wayesemkhanda igama lokuthi uJabesi, okusho ukuthi ubuhlungu. Nayo indaba yakalapha khona abazalwane ukuthi uJabesi wathatha umama wakhe ebuhlungwini. Shuthi umama khona isimo ayebhekene naso sobuhlungu, wasehamba legama lebhale lokuthi ubuhlungu. Igama elithi Jabesi lisho ukuthi ubuhlungu. uJabesi ukhula nje umelethe igama lobuhlungu. uJabesi ukhula nje wembethwe ubuhlungu. uJabesi ukhula nje uhamba ebuhlungwini. Noma lithi uNkulunkulu wayethuseka, yebo wayethuseka honorable but still confined in pain. Kusho ukuthi ngoba wayembethe ubuhlungu uJabesi wayengazakwazi ukumhlolo. Ongahlolo wenze behlungu ngoba leyo manje uvalelekile legama likezonke umzali lobuhlungu. But there's one thing that I like uJabesi ayenze. Jabesi akabanga lokho lethi kodwa kuzobeni ngijena ebalisa waya uNkulunkulu ngokuthandaza. Ngoba bazalwane izinto esibhekana nazo angiphathani masibone nokusathane angasalala ukuthi sikhulu kangakanani. Khona uNkulunkulu ezulwini kunatheni ngafeza kumele wonke ozwayo yonke imthandazo. Usho njalo amaHubo 65 athi uNkulunkulu ophendulayo lozwayo yonke imthandazo. Ungathi uJabesi wabona ukuthi ukhona uNkulunkulu ezulwini ozwa imthandazo yabo bonke abantu angagcini ngokuzwa bese abaphendula. Wathi uJabesi wa-understanda ukuthi hayi ngokhona uJeremiya 33 wathi ngizwe ngosuku lwenhlupheko yakuphendula. Angigcina nje ngokuphendula kodwa awusho ngiyakhombisa izinto ey'nkulu ey'fihlakeleyo. Hallelujah. Usemthandazweni lapho bazothola khona izinto ey'nkulu nokuqabula khona iy'qalekiso namagama akhululiwe kuwe. Ezuye emthandazweni uyokhuluma noNkulunkulu amalelane yakashulu. Amen. So bazalwane, njengoba ngisho ukuthi kusesikhathi abantwana bethu besebenza zimobe ngenxa yokuthi thina bazali sithele sidlule ey'ntweni ey'thile sakhuluma izinto ey'thile. Kodwa uJabesi akasidweshani singabhekene nazo, akasizibanga amanye amazwi silo. Wasibona wakuba wabona khona into engahambi kahle mama. Siyezwana abasha, siyezwana abantwana. Uthi uJabesi khona into engekho right nami. Futhi into nami ingekho right nami. Ngiyayibona ukuthi ayisadingi umama kakhulu, ayisadingi abangani bami kakhulu, ayisadingi nabafowethu. Kodwa isidinga ukuthi ngibuyele lapha ekhaya khona. Ulowo wangithanayo ngibuyele kuye. Ngithi uNkulunkulu longenza, uNkulunkulu wangumba, uNkulunkulu wangiphefumulela. Ngiza kuwe ukube lesi simo siguquke sishintshe. Ithi ngezwa uNkulunkulu uqhubekana naleyo ndawo naleyo ndaba. uJabesi waya kuNkulunkulu wayethandaza. Amen. Wayethandaza uNkulunkulu ka-Israyeli. uJabesi wayemazi ukuthi lo uNkulunkulu uNkulunkulu okwazi uguqulo ongekho into eyemayo phambi kwakhe. Wayemazi ukuthi ngalo uNkulunkulu angekho ungane. Isho njalo incwadi yamaHubo ethi uNkulunkulu ngingekho ungane, akukho into engambili. Ungathi wayemqonda ukuthi lo uNkulunkulu ovula indlela yolwandle ehlane waya kuye enesibili
Amen. So, uma siyakhuluma abantu umthandazo nathi bazali naye njengoba besheshe ukuthi niyakwazi ukwenza social media nithathe zonke izinto imoya le you can still go to God now ngomthandazo uyothi uNkulunkulu impilo engiphilayo sayithanda impilo engiphilayo sengenzekile ungeke ngizele yini ukusanami ukuthi abese waye uNkulunkulu waphendula ethi uNkulunkulu disconnect me from this pain ngehlukanisele lobuhlungu ngehlukanisele lelezi ngehlukanisele nale alcohol ngehlukanisele ukuthi njalo iphone ngehlukanisele utshwala ngehlukanisele amathasi ngehlukanisele obalalele wayilele uNkulunkulu yabona ukuthi khani ngelinye yokuthi vele nabazali engamboni olekhathi phone ngeke program mase njengeke nelinye masturbation this is what I think bazalana but uJesu waye uNkulunkulu ifuna uNkulunkulu isuku namhlanje ngabantwana bethu nami abanye ngifuna niye uNkulunkulu egameni likaJesu Kristu uthi bese wayazi ukuthi amandla okuguquka kwezinto atholakala kuNkulunkulu awutholi bakhala ukuthi siyaguquka izinto namhlanje siyaguquka izinto namhlanje egameni likaJesu siyaguquka izinto namhlanje egameni likaJesu haleluya ukuthi abesimlayenza bazalwane wathandaza uNkulunkulu wathola uNkulunkulu lethi ukuthi awuthengathi mangusisi lokungusisi uthandaza wakabese uma ngabe ulandela one by one mude uma ngathatha one by one ngokuthi wathi ngusise wathi ngowandisitende lami ubeke isandla sakho phezu kwakho ungabibikho sondela kimi ungashayithela nomlebesi awuthandaza ngeke ngize ngiye kuyo yonke one by one kodwa ube bekunesikhathi besizothandaza sonke senza ama-confession nani nikhuluma ukuthi oh Lord bless me nichazele ukuthi uma ngabe wethula isibusiso saNkulunkulu wayeshuthintsha lesi ngoba isibusiso saNkulunkulu amandla abonakaliswa kumuntu enza uNkulunkulu bakhe bonakala ushintshe nokuguqula izinto wayefuna leyo ukuthi abese waphela iBhayibheli he was nothing right wayekuseka kanti wangabona njengomfana right oshayela imoto right olelete right kodwa kunesimo sobamuntu empilweni yakhe isibusiso saNkulunkulu singekho wesathandaza saNkulunkulu sakubusise lokubusisa amen waqhubeka wathi wandisitende lami waqhubeka wathi ubeka isandla sakho phezu kwami waqhubeka wathi okubi ungafiki phezu kwami ngishilo ukuthi besothandaza one by one senza ama-confession uwasho la ukuthi oh Lord bless me increase me multiply me egameni likaJesu size kodwa ngenxa yesikhathi angizokwenza lokho amen ngizocela nje ukuthi sithandaze njengamanje ngoba nje ngathi sizokhansela every pronunciation yonke into ekhulunywe kuwe noma ngabe iphiwe umzali noma ngabe iphiwe umuntu one-authority phezu kwempilo yakho umuntu osisebenzela phezu kwempilo yakho ngaphandle komzali uthole ukuthi uthisha esikoleni sakho wathi usafunda esikoleni uthisha wabona ukuthi unayimezo ayikho nje indaba yakho wena phela ayikho nje indaba yakho ngoba uthi ngoba hayi
Colossians chapter 2 verse 14. Egameni likaJesu. Uthi-ke esehlangule incwadi ekhaya lethu emelana nathi nemilayo yayo wayeyisusa ngokuyilethela esiphambanweni ebaphothile ababusi nabamandla ikhaya wabathela ngokuhlazuka ebaqola masisiphambano wabaseKolose chapter 2 verse 14 to 15. Ungathi khona bebekayithola ngithanda ukufunda le-Amplified version ithi-ke having cancelled and blotted out and wiped away the handwriting of the Lord, which is legal decrees and demands, which was in force and stood against us. This Lord, with his regulations, decrees, and demands, he has set aside and cleared completely out of the way by nailing it to his cross. God disarmed the principalities and powers that were waged against us and made a bold display and public example of them in triumphing over them in him and in it at the cross. Amen. Amen. I want us all to pray this evening and take the advantage of the blood of Jesus Christ. This is not one last time we want. You put what you know about the people to Satan and say, but you can't write it as Satan. But why buy it through social media? Why buy it through alcohol? Why buy it through anxiety? Why buy it through depression? Why buy it through pornography? Why buy it through masturbation? Why buy it through
Hallelujah.